umncwango walapha bese kuzoba naleli data leli bazikhonombe bekoleka imali ngoba inengqondo begila imkhuba abayigilayo bebulala izwe lethu bebulala iZululand. IFP are threatening me to kill me, bafuna ukungibulala bangithumelela ama-threat, bangithumelela iy'nkabi zifike ngisho emzini kababa bangifonela nangama-calls, and I here to make a police report la kwanongoma ngisho njalo ke eNingizimu Afrika ngithi fanele nazi. And mangisuka lapha ngiyohlangana noCommissioner waKwaZulu-Natal, emva koCommissioner waKwaZulu-Natal ngibhalela inunu lobhekile umhlonishwa ubhekile le phezulu ukuthi akwazi ukuthi abhekane nesimo engibhekene naso njengamanje. Therefore I'm the independent person and ngiwumuntu oyilunga lomphakathi, angizwani noshidi njengopresident wamabhinqa. Ngivikela nina Ningizimu Afrika, ngivikela nina mphakathi wonke wakwanongoma neZululand yonke namaphethelo. Ngithi mina phansi ngezinja ezibulala abantu phansi ngezinja ezisabisa abantu phansi. People who want to have an political opinion get on stage and accept all challenges and all the buckles and all the victory that they want to do. So therefore thula sizwe doti makaqo udoti ukuzosabisa ingane engaka nithi ngizoyibulala ngizoyibulala ngisho nomndeni. Siyakhala ke manje ke ngiphuthele emaphoyiseni ngizabile manje yes ngiyako umntwana ophinda ke ngiyangicala futhi ngifuna ukungibulala abantu bakwanongoma bangijabulela bangithanda, abantu baseZululand bangithanda, ondile bangithanda. Ngakho-ke sengikhona ke manje imina umholi, mina ophethe njengamanje unongoma ngudlile iZululand ngidlile. Siyakhala.